Welcome to the other TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. Hey, Sentumela. Hallelujah. Sinibingelele bafowethu sithu Aza TV. Hawo sesiphine sabuya. Surprise lo. Surprise lo ngiphathele yona. Uyophela unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyanithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. kahle. Yasina nikathi ngiyaya. Welcome to the TV, another episode of Angitsholela mntanami, another day, another banger, another hot one. Bafo? Sentumela. Sinibingelele sinamukele kweDuyaza TV. Hawu Nkosi yami. Sesibuyile singodokotela bothando. Niyazi ukuthi uhlangothi asilithathi. Siphampa inhliziyo. Yazi labantu ezeke ubonana ngazi bayaze ngosizo noma bazosibona bona bachazekile nje manje. Abahethi. Akusa understand ikhona kuphi. Vele laba serious ke manje. No fun ngaqhubeka ngaliplasha. Hayi kiki. Vele sinifuna nihleka vele ni right. Yabo ningafiki nicasukile la. Exactly. Yes, ngoba ngiyazi ukuthi nicasule umuntu enze. Yanchithela. Vele hlalo dabeni. Ahlalo dabeni bafethu amantombazana awu3 bonke bakhala ngomthetho oyi1 kodwa mbona bayasmile ngathi bahipa ngazi. So zonke masebefike la ukuthi kwenzakalani. Umkhumbulo wamaphosethe ulubonile ikheke. Ozali kenza. Ngathi ufunda ingqondo. Isithathe bengisaba ukusho. Manje no vele washo. Sundelani. Asinali nkosami siyazenzela. Ya sekhaya la. Kukwamzala ukuthi ukubona ukuthi wemzala khulileka molambile nazi na amabhodi na le fridge. Hey bese umzala vele ikhuphuka. Bese vele ikhuphuka ingane. Ni right kodwa? Hayi saphila njani? Hayi sikhona. Ngiyathamba ukuthi niyasazi ukuthi uvusi lo umusa lo. Yeah. Yes, ngaba kaManqele. iDuyaza TV show. Siyabonga ukuthi nibhalele nokuthi nithembe ukuthi singisiza ngayo. Igama ubani my sister? Nomthandazo. Okay. Uyathandaza kodwa? Ngiyathandaza kakhulu. Okay. Phela lapha abanye ngapha nomthandazo sho la umthandazo into ngengende. Sobona njani? Mfike ngobona. Angezwa? Mfike njani? Uthini manje? Uvukile unjani? Okay ngiyaphila unjani? Okay, hayi qhubeka ngelakho nje. Qhubeka ngazo. Mina Ntsako. Untsako. Madoda. Untsako. Umbuzo uthi wakubuza kabili kuSuntsako. Hayi nginomngane wentombazana abasho Ntsako. All right. Okay. My sister. All right. Ngiyaphila unjani? Asikhona mama. Igama ubani? Thubelihle igama. Uthubelihle. Wena nje uhlezi uthola amathuba right. Njalo. Inkinga ke lokhu kugejile. Ngithi manje mfethu nomthandazo uthandazile ukuthi into zakhe zibe right. Wena uthe ubani? Untsako. Angazi ukuthi sizothanda. Unjabule ngezulu unjabulo. Unjabulo. Ngezulu unjabulo. Wena uthubelihle. Masisincamlela uthuba. Wena unjabule. Ayinankinga bafethu. No bafethu siyabonga ukuthi nisibhalele, siyabonga ukuthi siniyazi nokuthi nisithembe ukuthi singansiza ngale ndaba. So ubani igama lamthethe ezengayo la? Mthunzi. Yeah, Mthunzi Hadebe. Bani? Mthunzi Hadebe. Konje ubani ba Hadebe ithakazelo zabo? Ubhungane. Yeah, ngathi ubhungane hayi angikho sure kodwa ngathi ubhungane. Yeah, okay. Angiyayizi umuntu waHadebe. So uHadebe lona umthunzi vele uyelo na umthunzi umuntu wakho? Yebo. Na umthunzi umuntu wakho? Yebo. No, how long sana nomthunzi? Sina 2 years. Nina 2 years nendawo nye nomthunzi. Una how long sana nomthunzi? 6 months. 6 months sana nomthunzi. Una how long nomthunzi? Close to a year. Close to a year. Yeah. 2 years. Close to a year. 6 months. Okay. Ngiqale nje kuwe my sister, uthi ngiqale kuwe Ntsako. Yini owayethanda ngomthunzi mayekushela? Angazi lapho wena washela yena, angazi ikhathi ezashintsha phela. Angazi ukuthi ngikhuluma isitsalo ngakarisuli.
mina ngiunderstand ngithi nawe uzongi-understand. Ngizoku-understand ungawari. Okay, lexi ni nga xi rhandza hi buti Mthunzani i ku i munhu luya wo wa hleketelela munhu un'wana ene wa swi kota ku like a kota ku respecta ka decision leti ti tekaka hi nkarhi hinkwawo. Se leswi ni nga swi rhandza hi yena ivi na ku hlangana hi hlangane endhawini ya laha ku nwiwaka byala. Na kuphuzwa kona. Laha ku nwiwaka byala. Yeza jwala. Laha ku nwiwaka byala hi ku hi nga hlangana hi nyikana tinambara ivi hi kota ku vulavula hi foni ivi swilo swi hlangana. Okay. Nina how long nindawonye? 6 months. 6 months. Yes. So kulo 6 months uhappy akaze mhlawumbe ubona ama red flags uqala ukumsola ukuthi wena Mthunzi ngathi uyacheata ngathi nkarhi wun'wana a pfa a nga khomi phone loko ni foyina but a ni nga mind hi ku a na ta vuya ka mina after but a pfa a nga khomi foyini a pfa a khoma hi nkarhi wa yena. Bamba kuwe mina bafu. Okay. So uzunga translate ufuna umbuzo ukuthi uthi wabambe efonini. Okay. Bayikhuluma phone uphuma lapha. Like a hlwela ku khoma phone loko phone yi ringa nkarhi wo leha swi vona ku hlwela ku khoma phone. Timakata khona. Okay mama timakata khona no ngiyakuzwa. So and then boom Mthunzi uyafela. Mthunzi senahlambala basesise bari. So ukuthola kanjani nalokho uthi Mthunzi ubani okufonela i-call ithole from usisi i-call ukuthi you are dating the same guy na I date. So le yakuphatha kanjani did you ask Mthunzi about this situation ukuthi I just got a call kanje? Anongibuzanga Mthunzi because I'm in love. Uyamthanda? Yebo ngiyamthanda. Lokho kunginika isithombe sokuthi awufuni ukuhlukana naye. Hayi angifuni maybe bayadlala maybe akusiyena. Hayi ayena. Ngina serious. Hey madoda. Wamkutsumela kofu. Wasikhumba la. Athi busho ngazi. Wasikhumba. Itashikuma lesho silavaka. Madoda. Nkosi yami. Nomthandazi. Right. Ngishapha na. Ngishapha. Angazi bengizokubuza ukuthi le ndaba esho my sister iphasa kanjani kodwa angazi uma umzwile. Hey. Lokho nalokho nje kodwa kusami uyabona inhliziyo ithi yo kusami sengijahe nje ukubona yena. So tshela mina mfethu ukuthi Mthunzi wena ngakathi ekushela nishayelana yini yachaza mfethu ngaye nje ekwenza ukuthi udecide kumqoma lo guy ngoba senzena push akwazi ukucishe manje almost a year yini mfethu le ekade ingaka umthanda ngawo kwesimthetho. Okay nje ushuthi umuntu nje odlala ngamagama yabona so oqala nje vele azange afike nje umuntu like ukuthi okay ngoba nakho ngiyaqala ukubona yabo sengiyakushelana nami cha nje uqala nje wangijwayela nje kahle uqale nje ngoba nale nje lokho nje usijwayelana before ukuthi so bathi in talking stage. Okay. Before ukuthi nje okay mama nami ngiyakuthanda bona ukwenza kwa no 2 no 3. So the time seqala sekukhuluma lamagama okuthanda nawe vele shuthi bese kukhona bese kukhandeka okuncane. Bese kukhona ne ukuthi nje like bengishocked because uyawathatha isikhathi sakhe guy. Wena bese umlindele vele ukuthi ayazi mina ngathi nje ngavele ngiqoma. Hayi cha bese ngilindele usho uthatha isikhathi sakhe. But I'm sure lokho kwakunika ithemba ukuthi maybe shuthi umjito grand akajaha izinto in nani. Vele usho umuntu ozongiphatha kahle. So kulo lesikhathi senisithandanile akukho na osole khona ukuthi ngathi usenezitayela ngathi usekhombisa ukuthi ngathi khona umunye umuntu okhona ohlaphe nje umjita usoft into yakhe smooth yakwazi ukushaya into yakhe. Hayi shuthi yakwazi ukushaya into yakhe because mina ngaboni lutho. Ngingaboni lutho nje until ngithola i-call ke so ngisalindile ukubona ukuthi ngabe sikhuluma ngomuntu oyedwa noma i-call nawe ithola kubani? Ngithola ku usisi. Yebo. So uma uyithola i-call wambuza yini Mthunzi? Ngizange ngimbuze. Awumbuzanga. Angizange ngimbuze. So ngilindile nje ukubona ukuthi uyena ngempela yini. Uma uthola ukuthi uyena ngempela kuzobonakala angifuni ukukhuluma into manje then kuzobonakala. Okay ngiyakuzwa. My sister konje uthoba noNjabulo? Thubelihle. Ithuba lakho ke njengamanje. Sithemba ukuthi lihle. Tshela mina mfethu uMthunzi nina 2 years nithandana yini le engaka mfethu mayekushela Mthunzi owayibona kuye and then le senze ukuthi namanje nisaqhubeka nisathandana ukuthi sekuzokuphela 2 years nindawo yini le yakuchaza ngayo Mthunzi? Inhliziyo enhle yabo uthanda ukumina kahle uthanda ubuwena angipretendeli uma uthanda ubuwena mhlawumbe nje uthanda ibehavior yakho uthanda indlela oyiyona indlela engiziphatha nayo so
nami ngabona ukuthi hayi lo mina naye Akangipretendeli. akangipretendeli bengangithanda nje bengabonisi Yeah. off so Okay. sike nami ngambhiliva sathandana bese kwafika isikhathi-ke sokuthi hayi sengiyabona ukuthi namanje Izinto ezenzakalayo. mangifuna sihlangane uyashintsha iyitori how ngigcine kudala imfethu ngibhizi emsebenzini like phela mina ngazi ukuthi u-off ikhathi ey'ningi hayi kanti umuntu uzoshiya ifoni la ngiyabona usisters uyafona ngithi ngiyayiphendula nangumuntu uthi ngicela umthuzi uthi ubani ozocela umthuzi wathi hayi umuntu wami umthuzi uma ngani umuntu wakho kanjani because umthuzi umuntu wami so yabo ngathi yazile ingaphezu kwamandla ami so manje ngithi ifoni nami sengithola nosisi ngiyathandana ama-picnic kumnandi nje kulavidavi shuthi mina kade wenzisiliba sonke lesikhathi so yeah njalo nje indaba. Okay. Mhlawumbe umjida ngoba since sithandane nayo 2 years. Mhlawumbe wakumention kuwe mhlawumbe ukuthi umuntu ongahamba afune abanye abantu mhlawumbe afune into njengesithembu. Akaze kusho lokho. Ngoba kade esho nje usisi ukuthi amagama akhe ngamagama amahle. Belokho esho hayi uwe kuphela mama yakuthanda futhi angiboni omunye umuntu uzobe ngithanda ukudlula wena yabo zonke lezi zinto lezo. Sithi hayi samkholwa sabaningi. So lento iphasa kanjani njengamanje ngoba nje uqeda ukusho amagama ukuthi uhlezi kusho nguwe kuphela wara iphasa kanjani bese lento lena nje ukuthi Ethe kabi. Ufuna ukumbona kodwa ke sombona namhlanje. ukuthi ezoshandisa wena ohleli date naye Yimi ngihleli date. so akazi ukuthi umphasile into kanje so if mhlawumbe efika la because bayifika la bazohamba bayocasha la babosisi nayo umusa bazohamba naye umusa bayocasha and then efice wena la nami nani sikhulume in and then beze lapha angeke akucasuke ukuthi umlandele into zakhe ezinye wara Socasuka phela vele kodwa ke sizokwenzani ayikho into sizoyenza. ayikho zoyenza awunendaba Laphuma namhlanje. Liyaphuma namhlanje masephumile ke iqiniso vele lazi usunayo uhafu iqiniso usunayo sekushoda omunye uhafu ozobuya from kuyena ufuna kwenzakaleni ufuna like maphuma endlini uqoka wazi ukuthi namhlanje kuzokwenzakalani kuzokwenza into kanje yini eyadiri ngekhanda lakho kusina shoot namhlanje ngiyahlukana nomthunzi or umthunzi uzofika ekhetha yena ukuthi kahle kahle ukuthanda abantu mayikhetha wena uzovuma or wena so right yini ufuna yenzakala Inkinga yami angifuni kuba i-option and usengenzi i-option so yami nayo iphela la namhlanje nje yaphela. uyamiyeka Ngiyamiyeka namhlanje. alright okay no anginankinga isinqumo sakho sisinhliziyo yakho national nodwa in thina ukubali kwesilana ukuthi nje efika umthunzi sikwazi ukuthi usemlethelana nelikhulunywe le ndaba le my sister awu umrata waka utshela mina ukuthi ufuna kwenzakaleni after lana umthunzi masefikile ufuna ukuthi achoose yini ozoyibuza umthunzi mayifika la uzofika uthini uyifuna uzohlukana naye or ufuna aqhubeke nawe ehlukana nalabo sisi athathe wena uyi1 or wena so right ufuna athathe labo sisi ukuthi ahlukane nalaba sisi ahlale nami. so ufuna kanjalo Nabashasho kathi kala bateka mina. eteke wena Kumbe maybe mandanda kulaba ngaba randi sundi lishawona. okay ufuna arande wena arande wena Niri 1. uri 1 okay ngiyakuva my sister awu nomthandazo Yep. ufuna kwenzakaleni la mayifika umjida usuthandane naye manje almost unyaka seniphushile and angazi ubu serious ngaye because ukuthi wawumthanda before akhuluma eqala ukukhuluma wona vele already kwase kukhona ukuthi eish man khuluma phela khuluma kwase kuvele kukhona lokho so njengamanje boom nanga umuntu ka2 years nanga umuntu ka months iphasa kanjani yonke lento lo ufuna kwenzakaleni mayifika la umjida ukuthi engakwazi ukufihlela isikhathi esingaka ukuthi kunabantu athandana nabo Yoshe mina at least noma 2 yavuma ke iqiniso lakhe kodwa nje ukuthi ngathi ngiyahlala for mina naye ayishem engizakwazi so sonke leso sibane esavutha before ekhuluma sesiyacisha siyacisha because already one thing into slim
and 2 akwazi ukuthi ngathi ngihleli ngivoice out ama fears ami bese yena futhi ayenza the very same thing yabo so shithi imini uPopeye lana so ngahlala nabantu bakhe but mangafika ke mhlawumbe nje lese umjidi mayifika lana efika ixolise ethi okay urice ngomama ethi urice ngomama uthanda wena lo mjolo lo intwana engalithethe ngoba naye ngeza lithethe kumina okay hayi Mo uthi ama fears akho imaphi lama fears lawo obvious one nje ukuthi angithandi ukushare one and ngiyazi ukuthi naye ngiyazi into nje sikhulumayo le ukuthi like angeke ngikwazi ukuthi ngathi ngiyakushare nawe ngiexpect ukuthi ungangishare yabo lezi zinto ozozenza kumina ezizosenza mina nawe ucabanga sengizenza nomunye umuntu nawe ngekuthanda matha ukuyenza komuntu wakho yabo yeah sanwana ukuthi ke maybe I have a low self esteem yabo yeah so nalokho nje nakho mina yeah mina ke nginayo leyo nto le so angilindele ukuthi naye nga-add futhi kulokho so what is causing that I'm sorry I think me being big being a big girl yabo yeah nakho lokho because abantu abazilenda like buke kuyimanje yabo ngabe ngiyazithola mhlawumbe uthola umuntu ongangami futhi yabo yeah I was like okay ke fine manje uthole laba maybe ezinye izinto angikwazi ukuzenza maybe ezinye izinto bayakwazi ukuzenza yabona into kanjalo. Let me tell you something crazy nje off topic you are perfect the way you are trust me you are there's nothing okumele ushintshe ngawe number 1 right the way ngakhona I was about to say ukuthi cha lo mjidi une type yabo ukwazi ukukhetha abantu abahle now include you are beautiful iweight ayisho next ukuthi ungakanani ngokomzimba doesn't mean anything young mama and also you need to accept that when within yourself ukuthi I'm okay the way I am young mama if when you accept then abanye abantu bazo accept confidence my sister goes a long way yeah ikhona mara ngithi kuba khona lo muntu lo nje like okwehlisayo ngaleso sikhathi leso don't allow it to happen because izo ikhawatha abantu khawatha wena usichoose izinto okumele uzi-entertain wena usichoose izinto ezokukhawatha because deep down ukhona umuntu ofisayo ukuthandana nawe ukhona umuntu mhlawumbe uyakusaba nokumlanda uku-approacha yes ukhona umuntu ofisayo ukuthandana yabo mina nginenye out umngani wethu omunye uthanda nje abantu abakhulu ubona-ke awukho-ke mkhulu ngeke uthanda abantu abakhulu abantu abakhulu uthi mabegibela imoto ngeke kuphoqa ukuthi lo ahlale phambili ngoba manje ngeke khona ukuhlala la abawu3 la emuva ngeke kuphoqa ukuthi la khona futhi no drive ushintsha kabi igear yes uyabona yezwa lo muntu amantombazana abathandayo yena uthanda amantombazana kanjalo so lento engishoyo ukuthi le show nawo musu ukuthi kunomuntu ofisa usana nawe okuthandayo hleza kubuka manje uyakusaba yabo so wena ungasidoubt ukuthi unjeni ukhambile kanjena wara enye into ebalekile ke futhi like mase entweni zomjolo sengikhuluma nje nalonke entweni zomjolo zokuthandana yes okwamanje amajida mhlawumbe ngalezi ikhathi kanje mhlawumbe ngale age yethu babuka okay mhlawumbe ukuthi muhle hayi but kodwa umjida osefuna ukushada osefuna ukuthatha umfazi buka ngaphakathi yabo ukuthi umuntu kanjani lona ngamenza nomfazi ungaba so ume kanjena uthola ukuthi urudi uthola ukuthi akalaleli ukhulele lokushini mhlawumbe angisho ukuthi abakhulele lokushini bayabhetha kodwa ke akufani nobuye emakhaya yabo inini so nje mfethu into kanjalo yeah so ungawali if umjida amele umdampe ungamdampa ungawali bese ungacabanga ukuthi sengizomthola phi omunye umuntu ozongithanda kodwa naye lento le yakhathaza guys uthi uphinde qaphansi ufuna omunye umuntu uzokuthanda sometimes ungaqala phansi vele uyeke uzoyifikela don't look inkinga yazi yini abantu they look kanti uthando kumele luze kuwe uthando kumele luza kuwe you are able to receive it ngenhliziyo emhlophe nawe because into athi ungayifuni bathi izinto ezinhle ziza unganakile so nawe also no my sister adding on that ngivala nje kulento yakho yelo kunjani
make sure that you choose people that boost your confidence. Always, people that you hang around with, friends, family, and make sure that you choose people that are gonna remind you that you are beautiful, you are okay the way you are, and accept the way ongakhona. That way uzokwenza ukuthi nawe i-self-esteem yakho yenzeni ikhuphuka. Uthi uma uyibuka esibukweni usho ukuthi no, I know what nginja igame ngoba uyiyona nje. That's why nalo mjida akushela ngoba wabona intombi enhle. Kapho. Nezo. Vuka uyithathe man. Okay, akunankinga ke ahlale phe kodaba. Yebo. Simfonele ubafo. Simfonele yiba. Ngiboneka mfowethu. Yekani ukufeba njalo lapha emakhaya. Wena uhamba naye ku-date ne? Okay. Awu umtsonga wamina. One number 2. Awu umtsonga ukuphi le ekhaya? Alimpompo. Ija masonja le. Manindi man. Manindi me, but baja guy, I need me. Okay. We called the wrong one. Dile. Oh, okay. Uyazi ngempela inamba yo. Umuntu wakho. Hello. Hello. Njani? Ngiyaphila njani? Yep. Yeah, ukuphi? La endlini. Impahla. Yebo phela mina ngimele wena kunini sewuyenza? Yeah, but angithi manje ngisasilungisa ngigcobe but over ngicela unginikeze nje 2 seconds, like 2 seconds, it's 60 minutes izinto engidala. Okay, ngicela usheshe ngoba kade ngiyile. Okay. Uthini umdida wakho uthi 2 seconds. Uyazi 2 seconds ukuthi usuphelile manje. 2 seconds uphelile manje. Umuntu oneqiniso noma mhlawumbe nje unokuthembisa izinto bese engazenzi. Unothembisa izinto njengazenzi. Ubezenza phambilini kodwa kwashintsha. Kuwe izinto yazenza mase sokwenza ukuthi mhlawumbe nobuye eshintshe uthi yazi ngibela ngaba busy. Oh Yeah, kunakho lokho so since ke ngumuntu understand yabo nami kenza ukuthi ngibambe so ngingafocus kakhulu lapho. So I think nomuza lo ngikubuzile but sengikhohliwe sengifuna nje ukuyikhumbuza. Utheni kuzokwenzakala ngemva kwala right ngayi noma kufanele ngithu right. Okay. When uthe hayi Mina wami nifamba na yena. Famba na yena. Famba na yena. Wow, Nkosi yaphi. Famba naye baba. Famba na yena. Fambele moyeni. Savutha uthando lakho. Saselusha 6 months. So unandaba ngayo ukuthi like kunomjolo ka 2 years kunomjolo almost 1 year wona akakutshelanga ufihlelile. Anganjela ngithu mara namaka navona lavambirhi ku va nga titwisa ku yini kambe mina leswi mi ni titwisa ku swona I ku mi ni rhandza munhu wa mina. Uyambona Ngicela sokucasha. banocasha bani Ngiyosini. hamba ngishona ngapha unda sizosala nami la ngizokuma ifika ngizomtshela ukuthi wona zomdampa songowami futhi umbuzo uzothini ngithi nje hayi futhi uzoshokela ukuthi ngiyadlala engaze ngishaye uthodla uphethe isibhabe vele double same time ngiyadlala sokhuluma naye hayi shana ngegwegwe hamba kanje Bachama kanjalo phela vele. uyamazi ukuthi usophala ekadlala ibhola ona wakuchama kanje wakuchama ngale bracket leli Mhlawumbe. okay mayifika la ungajumpisa ukuthi yabo umuntu khame nje kahle Mama. Ngempilo njani mama? Awuzweke. Oh bafa. Ngaphile kapho. Mfethu hamba kanjani? Hawu nsizwa yami. Hayi number 1. Daki. Cha yazi bengithi lapho uzongilwisa ukuthi hey manje wena ini Mama nyamaza usiphathe kahle. Usiphathe kahle. Ngeke yenze le. Mama usungayenza. Yazi ngoba uza kanje siyahleka la ngithi mina nguye lo esimuntu esimlindele uthi ngithi uzisoko soccer player uhamba kanje. Awuze nje. Ithi shake break uthi yilo nje lela ngichamba ngalo
umama siningi ezimshamayo wamhlaba wamchaba ngebrackets lela vele wabona umbuke nje njalo ushaya isikamarani njalo hayi ne noma uhamba nje emall nje ungathi uthi khahla cha yazi ngicela ukubapha nendawo manje ngizolokhu ningibusa le zinto zethu senidlala ngami ke manje ngicela vele ngihlukanise ngemela ayidlishele lapho but angithi bathi umama umthanda kakhulu kumele nje umnike sukuma mkambe kubona iyaphila kwathu iyaphileka mfowethu do you think bese into right yini leyo ukuthi let's say nje because I'm shooting here and ngoba umama uthi akaphenduka kanje kunezinsizwa lapha ezibuka izinto so do you think into right mhlawumbe ukumpost umama or ukumbukisa nje kubantu yabona makowami bhuti omdala kumele kwazi umhlaba wonke ukuthi owami ngedwa ngoba nami ngibona nami ngiyedwa kuye so nje uma ukuthi babambuka abantu nami ngiba nesho ukuthi hayi umama vele ukuthi hayi uyabukeka into enhle uyakhona ukujabulisa amehlo abantu naphinde ukuthi nami ngijabulise so kanti into engithandayo ukuthi abazi abantu ukuthi nginemama elihle no angithi kukhona ukuthi okay vele uhamba naye nemall nini vele abantu bazohlangana nabantu bazombona vele and bazoshayela umjito ubamba imama elihle but mase ngikhuluma ukuthi wena umbonise like umpost or nje like ushow off ngaye do ukuthi idea grand into enhle leyo into enhle kakhulu because kunempisi lana eziphilela nje ukukhokha ukuzayo umama zinunisele ngemali mhlawumbe yabo nje ifuna ukulaya yabo into kanjalo yabona mase kuba kanjalo vele umama sekuzoba ngomqondo wakhe ukuthi yena uweak uthathwa imali noma uthathwa inhliziyo ungakhohlwa ukuthi umama umuntu ama mistake ayenzeka ngenzeke bemluthe angishisa ngakwenza lokho sengiyasho kodwa kulungile kasikho lapho kodwa mina namhlanje mfethu into eyenzakalayo ngabe ngisalokho ngichaza kakhulu nje umama lawo besitshela ukuthi na ke nina 2 years nithandana kakhulu eqinile futhi and yes and happy uyakuthanda mfethu yabo nje ngitshela bekuchaza uzana lapha ethi ngiyambona uyahleka into engasapheli la so happy mfethu ufuna nje ukwazi ukuthi ngabe mhlawumbe nawe ukusempage yini yabo uyamthanda yini awudlali yini ngaye enga investor isikhathi sakhe kuwena azi nje ukuthi okay lana mhlawumbe nomshado ubhekile kuyokwenzeka if amandla uyawathola yabo into kanjalo ufuna ukwazi ukuthi uye yabona ubhuti omdala thina ubhungane sithanda ukuthi umuntu wesimami sike sivele nasekhaya so inhlelo sazoba khona kwamanje ngithi safuna ukulungisa khona lokho kuncane ukuthi sihlanganise bese siyavela khona ekhaya kwamanje into engithandayo ngomama ukuthi naye unginikeze isikhathi ngithi ngizicabange ngizikhuphule so makhamba kwesikhathi definitely sure ngizovela ekhaya okay umbuzo wami okugcina nginawo ukuthi uma ngathiwa umama njengoba sila mhlawumbe ufuna ukutshela ukuthi kunomunye umuntu wesilisa okhona empilweni yakhe yabona ke lapho sizwa kithi never ke sizwane ngoba kimi ngiyazi ukuthi uyedwa because nami every time makangifonela ngiyamthola bangimfuna ngiyamthola so akukho into engakwangisolisa ukuthi hayi uyakwenza lokho you understand so kodwa ngakubuye kungigwadise nami kodwa ngibuye ngikhulume naye ukuthi mama yini engayenzi bese yena sazongitshela isizathu kodwa nje masikumaqinisa umama nje umuntu okahle osiphethe kahle no it's fine mfethu ngaze ngikhuluma kakhulu ngiyoze ngibhede nginixabanise no into enzakalayo ke mfethu thina sizohamba senishiye niqhube nosuku lwethu siqhube nosuku lwethu but kune surprise ke esiphethe for wena mfethu i choice yakho mama sewuyamazi umuntu akho uthandane then sisiza ke ikwazi ukuthi itholakale yabo so mama ama surprise into zakhe okay zakunika kwenza ama surprise into nkosiyami manje ngeke ngikutshele ngazo olenjarina uyaziletha nje zonke lezi zinto angisurprise nje umama nje so into engijabulisayo ukuthi nje yena ke umuntu ama surprise so ngakujabulela ukuyibona surprise namhlanje okay kodwa namhlanje angazi ukuthi ujwayele ukunika kanjani le ethu sizokuvala amehlo and then phela ngithi kumele ungayiboni bese kuthiwa surprise so ngizocela uze ngala phambi kwakho mama then mama izokuvala amehlo mama ungavali kakhulu phela sengikhulene namazazi ukuthi ungivala kahle mama bafo so ubafula ngembizayo ke ulo engihamba naye oyiphethe ishandisi isurprise le is present uyiphethe uza nayo because manje ubungeke ufike ila bizomosheka phela bese uyibona uqhamuka nje sengcono uyibone uvalwa amehlo are you ready mama ukumnika ipresent very mokho uzoyijabulela yini ngomso uzoyijabulela okay uzoyijabulela baba kakhulu izinto eziphuma kumama zajabulisa ukuthola intombi efana nontombi yami Zozo uthola intombi efana nentombi yami Zozo ukuthi ama surprise wakhona abamahle okay no ngizobala ka 3
ngizocela ukuthi mase ngifike ku1 mase simvula ubafo sengisho ubafo ngihamba naye sithi surprise. 3 2 1 ngamvula surprise. Oh Uzothi abafuthi uzoyithanda. nifuna khona iqhamuka kumama. la kodwa ke i-surprise enjani ke lo yenza kumina la Ungachazela mina phela. Wena mhlawumbe ungangichazela ukuthi abobani bona laba abobabili abalapha phambi kwethu. abangani bami phinde kube umuntu esikade sazama kodwa mama kodwa leyo yenzayo kodwa angikhona ukuthi mana ngisazwa abangani bakho uphuza manayi izamane manje mamela engizama ukusho ukuthi abantu engibazi understand siyazana kodwa but kunalento lokuthini nokudlekwana okuthize kuncane Dlela lebani? Obani? obuncane ne besazama khona mama angithi mama nawe ungakafika leso sikhathi leso ungasabamba ama-calls wami so mangifonela umama ngapho wena ade anginikeza isikhathi so nomama naye mangasanginikeza isikhathi ke kungathiwa nganikezwa umama ke isikhathi ngoba yena umama uyakhona ukunginakekela webhodi Wi-Fi kusami nesikhathi na wena. webhodi ngizocela ukuthi nje ukusho something yabo esitshelwe labo mama before ukuthi whatever oyikhulumayo mhlawumbe ungacabanga ukuthi asazi yabo sesiyazi sisitshelile istory side lakhe wasitshela side lakhe so sengithi whatever ephendulayo abakubuza yona wazi ukuthi khona esikwaziyo so umama la uchazile ukuthi awase ngiqale nje la umama uyena osibizile ukuthi indoda yakhe akayitholi kahle ngathi inabantu athandana nabanye abawu2 nangu my sister wafika lana waconfirm my sister ukuthi yes uthandana nomthunzi igama lakho umthunzi ngathi bafuna okay lungile washo ukuthi niyoqeda unyaka manje nithandana nendawo u6 months 6 months yes sazama kodwa umama nawe understand ukuthi 2 years lo suphina kunenkinga akukho right Kunenkinga nami. Kunenkinga. Ugcine nini ukuza kimi? mama mangiza kuwe ngitshela ukuthi ubusy nami ngiyazama Ijika ngami manje Nami ndaba. kunenkinga yabaleka. angibaleki yazi bafuka kenzakalani thina songabantu sazama ubheka umama ungitshela ukuthi angibhizi nami ngisatohoza ngimatasa mase ngifika kuyena hayi angikho ngizoyenza kanjani mara mangifonela umama ukhona So that's when you decided to cheat on her. i-cheating yenze kancane kodwa Kancane. Uyena 6 months lo kancane. Ukancane loyo. mara ngithathekile mama awulento ongangipho nami ngiyayithola kubona Yini oyidinga kuye? Why ungamdabanga? Because clearly you were not happy. yena unenhlonipho Sure. Noma But ngihamba inhlonipho kanjani ningabonani? Anisabonana ngithi. Uthi ngaleso sikhathi sibonana naso kuba nokujabula kodwa isikhathi angekho eduze kwami ilapho ke injabulo iba ngekho khona bese ke angijabulisa obekujabulise lapho. So wena ukazama na ukubona ukulungisa lento leyo ukuthi like akakujabulisi lo muntu lo. ukhaya naye phansi kuba nzima ngoba sina asikhona ukukhuluma izinto masizidla inkinga uyile ukuthi akukhonanga ukukhuluma kakhulu Okay, inkinga nami ke kube yini? wona mama ngikuchithelanga uvele wavela umama esithubeni wangisurprise uvele wazi Mina ngitshelanga usikhona umuntu uthana naye ngithi. mara bengithi nyama ngithi ngiyakutshela njalo wena khona into ozanazo njalo udlala angeli udlala mara ngeli umuntu wami angeli Khuluma usitshele ukuthi kwenzakalani la. Uyenza manje like ay sizingalusi cause nangu ukhona umuntu wa 2 years and never ngazi. So le nto le isiza ngani? okay mama ngithi Khona i-protection neyisebenzisa na labantu bakho abangaka. protection obviously ngiyayisebenzisa mama bele sebenzisa nini thina sisebenzisa kwazweni uthi ayithandi kodwa ngeke bele sebenzisa nini angibuza wena ngibuza yena Besiyasebenzisa. bele sebenzisa mara sometimes ayisebenzisa Ibhaji leli. sometimes uthe wena i-question mayibuza impendulo yakho uqala nje uthi siyayisebenzisa awufanga sometimes angibhekisa lapho kodwa abantu basuke bangena emlomeni sayisebenzisa kodwa sometimes unokuthi sijabule masibamba amabili amathathu sijabule siyasebenzisa so nje engithandayo ngabo ukuthi mabajabule bona bonke bayafana kodwa khona indlela ezingafani ngabo so ngokumthetho ngavuma ukuthi bangicolele bonke ngilungise ke ngikhulume nabo so mawuthi bexolele bonke lo usukhulume nabo usho ukuthi ufuna ukuthandana nabo bonke bezani kube official yeah Hayibo. Kanjani ngiboni ngisho ngikhayisa ngobhaqa ngeke.
leswi mina ni swi expecteni ku maybe i nga langa ku choose ku i tshama na munhu wun'wani a ni ku maybe nga swi endla mara hi ku a wu nge swi endli hayi na mina huma ni humako mana ngithi uyazi ukuthi ngithanda wena i rhandza mina i rhandza mina lava n'wana wa va rhandza nilava nyamthanda ngiyanirata ngiyamfeva even un'we mina ni tiva ku nu ama different yini difference okay ithando lakhona lifani futhi khona umthanda kancane khona umthanda kakhulu baba ngicela ukubuza mina ukuthi yini oyithanda ngomama yes manginayo isimali sakhe yabo nje kasi uzumshayela lona ekuba enenkinga impilo wambona wahlangana naye yile isimali sakhe umama mangikhuluma naye umoya wami uyajula ngiyajabula so lento leyo wayibona that uma approach or uyibona mase kuqhubeka isikhathi senithandana ngiba naye masilokhu sixoxa because umama azange siqale sathandana siqale vele satshontshana cha so makhamba isikhathi ke ngathi hayi mama uthando ngathi kakhulu ngoba naye ngiyambona ukuthi umuntu onothando nami ngimnikeza uthando nami sengikhona ukukhipha namagama ukuthi ngiyamthanda into eyaba icala kumina ingisola ukuthi ngiwakhipha amagama ukuthi ngiyamthanda ngamtsheli ukuthi nomuntu understand so bengakuhlumeza lento leyo back in mind meza kakhulu yangihlumeza so into nami engayenza mangathola isiphalaphala sami ke ngavalela uthi lana yini oyithandayo ngiyambona ukuthi umama yena umuntu ophansi uyalakha ngithanda understand umuntu okazi ukunakela umuntu wesilisa uyazi ukuthi mangikhala kanjani bazi ukuthulisa so laba bantu okuthanda indlela obathanda abafani yes okay laba abanye bakwazi ukunakela umuntu wesilisa no today issues asikwazi ukunakela umuntu wesilisa ngoba mama siphalaphala sakho sikwazi ukunakela umuntu wesilisa mama unendlela yakhe like wena ngazangichuza akwazi phose ungasithandana abantu bathatha isikhathi sakho inhliziyo yangithi yodwa kodwa inifake no 3 so akwazi ukukhuluma ngokuthi mhlawumbe ufuna isithembu in future or in at least ukuthi umuntu uyangena ke relationship azi ukuthi no maybe ngizongena esithenjini manje lo yenzile yona and worst part aus protect nje sonke sobathathu uchaza ukuthini into engizama ukuyenza ukuthi sukela manje ngizoyenza izinto ngendlela lalela ke budi ngiyenze i-trip yakhe ibe short bakwasihlanganisa kuphelile ngiyakwenza namhlanje nokuthi ngivele kuwena uzovela phela napha uzovela uzohamba uchaza ukuthi kuvela kanjani kunezinto ongekho happy ngazo uma sihlakazenzayo ilapho esohlala phansi masisesendlini manje maningasekho because ngeze namakhamera asikhona ukukhuluma ezinto so sina maningasekho ngizokhona ukukhuluma nomama but uyayibona into yenzayo ukuthi i-wrong uyazi ukuthi mina ngibonani ku into yenzayo nje ngisengipick upile ublame my sister for ubufebe bakho kanti kahle into wrong lana wena awuzange ube nalo iqiniso from the go yes wahluleka nokuhlala nomama phansi umtshela ukuthi we mama yazi 1 no 2 no 3 no 4 no 5 no 6 angikuthandi kwaze kwaphela almost unyaka khani uthi manje khani uzokhuluma naye manje oba sekufike ethini ubaleka kuzobe nini evusi umunye wesithathu futhi yoba eda kuzobe nini akusithi labantu ngokusithi bayavuma ukuthi bethalana nawe uyi3 and then abenzi izinto lezi wena oyifunayo izindoda mhlawumbe azikho enough which means wena uzophinda uyofuna omunye umuntu uyabona ukuthi ngeke uneliseke kahle kahle cha lokho ngeke sengizwile ngiyafunda ngoba nami ngifunda ukuthi inhliziyo zabo nabo zalimala angikwazi ukuthi ngilimaze futhi kakhulu kumama kakhulu mama okay laba yabona kancane ngiyona balimazile kodwa ngisasekukushanyana kodwa yinenja unyaka yinenja nawu nomuntu mos mara unomuntu mina mangithola wathi unomuntu mina ngakhona lokho umuntu ungakwazi ukisho lento leyo wazi ngani mhlawumbe ngithanda wena wedwa or maybe ngenza ukuthi uhlale if mina ngikwazi ukuthi ngithi nginomuntu ke wena hlule yini usho ukuthi unomuntu yilapho kade ngizozama ukusho khona isikhathi mas right wena wangitshela ngathi isikhathi mthunzi nini isiphi isikhathi esiright ngoba usubanjiwe isikhathi esiright leso usubanjiwe phela manje imaki kuyisikhathi esiright sokuthi ukhulume lento oyikhulumayo mara mama ukwazi ukukhuluma nami ngomoya kanje okazi ukukhuluma umoya mama ukuthi ngiyanyile kuye manje ngiyanyile cause ungenza isilima phambi kwalama labafazi bakho babili laba sisemfazi shame asazi phela sizi mhlawumbe le one yeni nenza ukuthi nizonithembisane nemshado mina nawe siyafana sisilima kule nto le uyabona nawe and umuntu okhona wes ublame athini uhlula ucommunicate nathi one
okay ke mina sike sikhulumene mina hlolo communicate nami yini okwenza ukuthi communicate ngitshela ukuthi okay 1 no 2 no 3 uthanda 1 no 2 no 3 uthanda as if mina ngitshela ukuthi 1 no 2 no 3 uthanda hlolo ngikhuluma nami yabona sokela manje sengizokhuluma sukona manje akunanto sisazoyikhuluma manje ngoba kuphelela la yini phela la uhamba nesithandwa sakho nasi hey phala since asukelena atala loka foni ro atala afana lovula kwa hikuseni khomwini senifani vulavula ntiyiso a swi tiva ku endle swi swa wrong afa lo fika vula kwe mina nta ti tekela wun'we mina loyi a ni n'wi vona ku endla swilo hi order a teka wa wun'we yazi ukuthi ngi right for it imistake eyi-1 nje phela ku hava munhu i1 ku hava ukupho imistake ke mhlawumbe iphutha kumina ukuthi azange ngikhona ukuntshela ukuthi ngizwana nani noyi ubani umistake qala iphutha yimina ubani mistake kodwa ngifuna ukulungisa no akayi ukuthi wena wenza iphutha utheni imistake okusho ukuthi mina ngimistake akuna mistake munhu un'wana na un'wana wa yi tiva mbili ya yena ku yi lava yini hi we yi tiva ku yi nga na kwalani wa swi tiva ku mbili ya wena yi lava mani ngithanda abantu mina bafo yabona usukhuluma ngothando lonke uthando labo li-equal ngiyabathanda akunathando li-equal la akunathando li-equal ngoba ngiyazizwa ngawe ngiyazizwa ngawe okay ngizokuthiwa bafo ngiyizwa abanye kudala naseyitorini nasempilweni nje ledlule kuthiwa mawungithanda uzongikhulula uzongiyeka mase uyangithanda uzongiyeka ngihambe so usukhulumile mfethu sakuzwa sakulalela wayidefender la uyidefender khona wakhuluma wazama ukugoqa la ugoqa khona nani sengicela ke sibaphe ithuba nabo bezishoke nabo ukusuka ngaphakathi kubona esho akutshele asho akutshele because akusithi sokutshela ukuthi bekuthini yibo kumele beyikhulumele usukhulumile nawe asho ukuthi uyamthanda wara okay ba understand ngendlela yabo ba understand ngayo ibona bazothathela izinqumo zabo yabo because ngeke silokhu sidipesa ngalento lena kuze kushona ilanga yabo okay yes so ngizoqala kuwe lapho my sister wena njengamanje la ngoba sekhulumile whatever le day ikhuluma ngizwele nawe ubethini uthanda wena in ufuna kwenzakala njengamanje yini ongayisho kuye ubafu cha mina shem ngiyabonga uthando lakho bengithi uthanda ngiyabona sicela ukudlala so ngiright ngawo ngiyabonga usungaqhubeka nabantu bakho ke ubona ukuthi nenze njani msho nami ngizowathi ukuthola umuntu ozongithanda kahle ngoba wena something's wrong Tsako ntaka mina nga ntsako na mina ni tibyele ku maybe ta teka loyi i n'wi rhandzaka mara hi mavulavulelo ma wena swa twala ku ku na swin'wana i nga na swona swi tisaka ka mani loyi se swa mina na wena a swi heleli kwala kanjani manje a swi heleli kwala aniwe mavulavulelo ma wena uya uthasheleli kwala a swi heleli kwala swa twala loko vulavula ku hayi loyi u nga kwati yehlisa moya a ku yehlisi munhu moya la swa twala ku mani loyi yena i nga na rirhandzu for yena ni i mhaka ku yi hangi nga n'wi kwatisa ene mina wa 6 months 1 year 2 years hi mi number last what's in China a swi heleli kwala what's in China ciao da mama sizokhuluma sithi Ndlovukazi Ndlonkulu ngihlukumezile kakhulu futhi kakhulu ngenza islima ngahlala ngathi mhlawumbe uzoshintsha kodwa iphelile yami nawe Mthunzi ukuthi siyokwenza kanjani angazi ngoba phela naba laba balandile nabo bayakulahla nami ke yami indlela iphelela la angeke ngizoba yislima phela mina ngiyona ikhaphese ukuthi mase beqedile ngawe uzobuya uzosulela inyawo zakho laba phela babona basasebasha phela angingeni Mthunzi into ozoyenza uzolanda lokho kushiye kwami uyiphumela uyihambela angisafuni uphinde ngikubone ekushiyelana ushiya ngenhloso ukuthi makufika omunye umfana afica kuleso omunye umfana ngiqedile ezothanda noyibona ngesinye isikhathi manje ngifuna ukufocus kimi ngiyithande mina mhlambe inkinga yikubeni ukuthi angiyithandanga mina kuqala ngapha yena uthando kanti akalideserve power so uthe kunempahla zakhe kwakho sikhona phela ngizothini umuntu mawuthi uyamisa zona mina ngiyayike bafuya ngizahamba ngomkhokhisa ngidilive lapha kwakho ungeza ulethe labantu ukuthi bazosibandakanya ukwazile ukubaletha bobabili
So inkinga izoba kuphi nami mangilethe umuntu ozokwazi ukungisiza ngoba sahle vele bosofuna ukuhamba kumina njengoba soletha abantu no mina ngiyoqoqa impahla zami bathi kuswakala ngathi manje uma uhamba nayo umqoqisa impahla ngeke saxoxa impahla suke ungene zakho hayibo Hawu. ngishongo ke mina lokungangisubeli ungithatha kanjani yini umthembi nomama kanti umama phela ngiyamazi umama makadini ungakwenza lokho hawu wakwenza wakadini wakwenza kusuka kude nomama unezinto zakhe naye akazenzile ezirong engazithandanga uyo ngenza ukuthi ngibangene ukuthi angithi uyabona ukuthi usangana kakhulu ke manje usuyasangana ngoba phela mina bengihlala lapha endlini ngikhaliswe wuwe manje ke lo uphume wena uhambe kanti uyazi emgruveni we6 months yimini slim Slima yimi. Awusislim. Ngiyiso phela ngoba nakho kwazile ukubaletha bobabili ukuthi bezongena phakathi kwami lapho. Isikhathi wenza iphutha lapho. Wena uyaxolisa manje xothile. Ngoxolisa ngiyazisola ngithe ngiyazisola. Sola mase sikutshelile. Usola mase sikutshelile bungaboni so kwesikhathi like. Futhi phela bizoqhubeka lento bizoqhubeka namanje kuyimanje uyabona siyavezwa awuboni ukuthi uwrong. Noma ubonakala ukuthi wrong. Mina ngathi ningiplanele nje la lithatha isikhathi kangakanani ukuthi nazana because manje ngathi seningiplan understand kokuqala ulindele ukuthi sikujabulele ulindele sikujabulele imnandi lento le udlala ngathi mina niyazi yangidida bafu ngibazane kanjani ngoba uma ithi yadida nomfowethu usho udida kanjani ngoba nibazane kanjani ngoba kuze bafike lokho kusabalekile mfowethu into ebalekile ukuthi bala manje andibala ngenxa yakho moqona bebengazani bethanda umuntu oyedwa bonke kodwa kumele kwazi uyi1 kodwa bababili mina kwazi uyi1 hey umama ngathi bakaphisa ngisesha ngisho uthona mama kusofuna angithi phela ama password ayashintsha ushintsha ipassword ifone uyi-answer emakhoneni wena iphone buyi-answer kahle phambi kwami ngamnankingi usuyi-answer emakhoneni ifone yena sininini masihlele sobabili usuyaphuthuma umngane wakho he une emergency mangifonela abangani bakhe abakwazi kodwa mina ngicela ukwazi njengoba senimoshe kanje bobhoti angeke ngikhona ukulungisela ningikhulumele nabo ukuthi at least ke angazi ukuthi bahambe bonke abangendawo ngicela lento le mayelana nami nawe nezithembu zakho lezi nangu uyasho ba futhi ngixolisa mina akusho ukuthi phela ngishoyo kumele ukwenze wena uyindoda ungawazi ukuthi kumele uthini kubona yebo mina ngiyasho nje but akusho ukuthi ngishoyo wena kumele ukwenze wena uyindoda ngezinqumo zakho kumele uthathe awuyendoda okay sithandwa zami zenhliziyo zami sithandwa zakhe ngicela ningimamele endalo ngiyenza iphutha ene ngiyazisola ngizenza ukulungisa ngivele ekhaya one by one mina ngicela bengivumelele ngithathe isithembu ngiyanithembisa yabona lo yenzile kusile futhi ngiyinhloso at least kube kuthiwa ushilo kwasekuqaleni ukuthi no man ngifuna u1 no 2 no 3 yabo kunale manje ilima yithi maybe umuntu ucabanga ukuthi une-future nawe kanti I don't think mina ngiyasibona ngisesithenje I'm sorry and I'm sure ngathola indoda e-right gabi ezongiphatha kahle kunalento yenzayo angazomcabanga ukuthi mina kushare already uhlula ukwenza isikhathi ngoba siyatholakala ke sesibayi3 ubani omele ahlala endlini alindane nawe angithi uzohlala umuntu nomuntu uzohlala lapha ahlala khona kuba mthunzi mama nyazi ukuthi kwamanje imali ngoba phela ubuyibhudla naye ngeside chick yambona nje ugqoke kahle muhle ubumbenzela umbhejela manje mawuthi so 3 sohlalaphi e-backroom so 3 now so sense plan ubatla something andla kuvulavula nchumu xa mina na loyi xi herile kwala uyangilahla nawe eya xi herile wa ukho vula sesi ku a ku na laha hi nga ta ya kona se we vanhu vanharhu a wu lava ku va yisa ku hi vanhu vanharhu ri munhu wun'we alright ke ngizoyenza so ku ri tihleketi sweswi i tshame na vanhu vambirhi i khi i borha hi wun'we se vanhu vambirhi va ta va njhani i khi tshama na vanhu vambirhi va ta ku borha wes wun'we tsanda hi wun'we wa 2 years i nge ya fa lo n'wi khoma kahle tshama na yena n'wi byela ku leswa so mhana a swi rhandzi kumbe i n'wi byela ku a swi heli ni vona swin'wana se we swi ku tsandzini hina hi ta swi endla sweswi komba ku wena a fa endle swi swa right hina swi herini baba it's okay ngicabanga ukuthi sithathe isinqumo sakho mama sithathe isinqumo sakho khona ufuna ukusho lapho ogcina kuye awukho nje ukuthi ngiqedile nje phelile silandele ngisho nomtsonga kokwesi silandele yena
bungasayi uthola amanye ama-options No, akunankinga. Oh siyamtsoka hi munhu ayi munhu mtsoka hi munhu hayi Mtsonga hi munhu. a swi yi language sweswi munhu hinkwenu hi vanhu sweswi afani hinkwenu hi vanhu uzoyiza uma wakho na Okay, ngasihambeni ke manje ngoba manje yabona mina Siyasigalisa. so masiqedelana sohamba ngesiyolokhu nje impahla zabafu. and then bese Bahambe no. khona mhlawumbe namfowethu ofuna ukusho mhlawumbe egcineni kubona sesivala nje Ya mina ngizokusho ukuthi umama angazihambisa impahla. Mina ngizoza endlini ngeke sizokhuluma. No, wena usadika kani. eduze kwami angikho Uzohamba uyilanda ubafu impahla. Azisiphi? Kwakho. Actually ngizoyifaka ku-Pix. Uyithole phephe. 60 rand after 7 days. Mama yaxolisa ngikwazi ukuthatha impahla. ngifuna ukuzwa lutho ephuma kuwe mina ngiqedile nje So angazi bafo mhlawumbe sihambe iqala lana noma mhlawumbe uzohamba iqala wena. Ngifuna ukwenza Ngoba sesi right sesikhulumile batho mama sebe right. hayi uyikwazi ngowakho. Akho izobuyilunga ngizoyilungisa ubhungana aba give up. Yeah. One by one. Akunankinga apho ngene. Ngihamba qala. Kodwa inhliziyo yami ibuhlungu ngiphula inhliziyo hamba mthunzi hamba Siya ngapha cameraman. Lungele ibhungane bese. Yondiza kuze nginqamuke yalazi amabhungane la izinto endizayini. Kuze nginqamuke iphapha elilodwa. Nginankinga bafethu ne. Isinqumeni isithathile bafethu sibuya kunina. Ngicabanga ukuthi lokho kwenzile uzenzele wena for impilo yakho for icabanga kwakho nontakho nawe lokho kwenzile uyithathele isinqumo sakho for ukuthi ube right nawe mtsonga wa mina nawe lokho kwenzile uyithathele isinqumo sakho and I'm happy isinqumeni isithathile bafethu because ngeke ngizodlala umfana oyedwa sasebancane nje basila basimeka nje la sonke sibancane so we still have amathuba nama chances okuthola abantu abasithanda ngempela nokwenza izinto zibe right empilweni. But then ke vele empilweni sometimes kuyafuneka ukuthi kube khona abantu abafana nalabo so that uzokhona ukufunda. Yabo. yeah Yes. Nokunankinga so uzihamba nobafonela impahla. sizohamba Sola impahla. silanda impahla Wena azikho impahla idinga ukuhanjiswa mhlawumbe. Qale khona mhlawumbe. Wena impahla azikho impahla Azikho ne. ungayishisi impahla zakho. Ngifuna ukufundisa isitsonga. hayi wathi Masiphuma ngicela usize uba sihambe uqoqa impahla ngihambise. Okay. No, Ayikuba. akunankinga. Akunankinga bafethu. Ngifuna yeah no uzosisiza manje sona ngicela ngene emotweni ne. Sale zivale show. Okay. Yeah, mana la nawe sizobalandela. Okay. Tsako, mana la tsako, njawulo. Ngifuna uvale show ne. Mana kahle. Ngifuna uvale show. Ubatshele abantu ukuthi ubonge nje nawe ukusiza kwala kwakho ukuthi sikusizile ubonge maqedwe uvale show maqedwe batshele ukuthi abantu besubscribe na ku Duyaza Brothers. Yes, isho ngesitsonga. Ne? Besubscribe ku Duyaza Brothers iyadlala ngo8:30 after this show. Ngaqala uyibongele bese okay namkhesa kwenu kuba kwenu umuntu emtabulabula mina nangutela leswi na ngahlangana na swona eze vanhu nyamba naru azina n'wina leswi swi humelela ku everyday ala handle munhu i fanele a tihleketelela na ku masiku lama ka vabyiwa HIV ikona munhu i fanele a tihleketelela ku i ta vabya u fanele ka swi vona ku munhu wa yena endla swin'wana u fa a swi vona ku a teka decision leyi nga ta tsakisa vutomi bya yena na ku va ku a ti tsakela yena n'winyi se mina ni nga tsiko ni advice hinkwenu ku mi kota ku mi followa Duas va boti mi va followa hi 8:30 ku mi ta vona swilo leswi humelelaka everyday na ku swindzisa ku yini ku na loko wena i hlangana na swona kota ku tsalela ku va ta kota ku pfuna thank you. Okay. Lalela mfethu sizoba ne branch eLimpopo ne. Uzoyenza wena. Uzo presenter le show. Okay, sharp. Sizothola emontweni. Awu madoda. Sikhulumile intombi entsonga. Awu nakho. Sikhulumile intombi entsonga. Yathi dimakata khona. Subscribe button Duyaza Brothers. Yebo. Maniqeda nje ukubuka iDuyaza TV. Ngimzothi Duyaza bhuti wami Yeah, athi bhuti wami. Uzosho njalo. Yonke into ushaya ngesitsongo. Yeah. Hey, pa. Afethu siyabonga. Chris, take us to the G20. Hey, Langano Mzuzu, welcome to
Diazo TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one, another favorite king one. Dr. M. Hey, sentumela. Hallelujah. Sinibingelele abafowethu siyiDwaza TV. Hawo sesiphine sabuya. Isamhlolo lo. Surprise lo ngiphathele yona. Uyophela unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama uthi ngiyanithanda yazi ukuthi mina nje ngikhiphe uzithandela nje usithandela umnuka wena usithandela umnuka Kahle. yasina ni athi ngiyani